yabo. Ayinanga umbingelele ba. Sawubona. Hayibo. Ey. Angifune emvula mlomo. Mhlawumbe Hayibo sinqumo. Hayi ungamqabuli bafika ngamacamera hayi. no phela ngeze mhlambe afile No, ngifile kanjani? Ukhisa uzongifilisa kanjani? mhlawumbe uzokukhulula. Phambi kwabantu. Thuli. Ngiyazi ukuthi step mother sami. Lelo kama ngifuni ukulibeza uyezwa ngisho ngilibeza ukuthi kuba nongingingi. But namhlanje situfuza amabhebeza. Sithandwa sami. Dali. Masithufuruza mayi yonke into. Cela ukuthatha namhlanje. Yabona ngabe ngiyakusondela. But sengihlonipha ubuwena. Kodwa kuzongenzelana ubuwena. Bafo ba Ngibingelele mbukelo wevumani film lokhuluma uvumana le kwamhlaba lengana usona madoda lephansi manje kuthiwa kakhulu banombuye egcikeni kodwa ke asikho lapho silala esikhona siyanthanda kakhulu babukeli sisters uyaphila Ngiyaphila kanjani bhuti? siyaphila Yebo. Ungakutshela nje umbukeli ukuthi yini namhlanje kulethela kulesikhathi Bhuti, into engikubizele yona lana, ngicela kahle kahle ungisize. Njengoba wazi ukuthi nginendodana yami ekuthiwa uSinqumo. uSinqumo sengiyamfonela manje akawabamba ama calls ami. NgiyamWhatsAppa, kuyablutika akaphenduli. Nje ayikho into ayifunayo ehlanganisa yena nami. So angazi and akungiphathi kahle lokho. sisi babukeli siswami ngazi khona umbukeli mekubuka njengamanje uzothi wasumoyizela kanje ukukhuluma ngoSinqumo ngabe mhlambe yini usufuna ukuthi mhlambe nikhuluma into ezwakalayo yini mhlambe ngabe yini ekuphatha kabi ufuna sinilungisa izinto njengendodana noma mhlambe ufuna sinilungisa izinto according isicelo wayesicelile kwenzakalani kahle kahle noma ithini into But uSinqumo uhambe la ngingekho right, like ngangekho right into engangayifuni lezi zinto zama TV nje zokubizwa abantu kanje nama camera bengingazazi. Kodwa ngithe mase ngihleli ngedwa ngabona nje nami ukuthi mangingabiza nina mhlambi nini enizongisiza ngithole yena because manje angisakhona ukuhlala lapha ekhaya umuzi mkhulu akezi angazi eqinisweni ngeke ngithi ngiyamthanda. Angazi ngeke ngithi ngiyamthanda. Ngeke ngithi angimthandi. Kodwa nje kukhona angazi ngathini bhuti ngikutshela akuhlaleki ngaphandle kwakhe. Ingakho ngikutshela bhuti ngithi angisakhoni angazi ngathi yini lenginayo. But angazi ngayichaza kanjani kahle kahle uSinqumo angikhona ukuphila ngingamboni bhuti. Angikhona ukuphila ngingamboni. Yebo. Kahle kahle imake uqale nini emampela ukuphila ungamboni uSinqumo ngabe lento mhlambe yinto oqala ukuyizwa after sezishila ukuthi uzizwa kanjani mhlambe ngawe Angazi bhuti noma ukuhlala naye isikhathi eside like njengoba ngikutshela ngithi angazi noma weze kuqaleni ngakutshela ukuthi lo muntu ngisho ngingamboni egcikeni esekamereni lakhe bengiya ngiyomvusa sidla kunye up until ethola umsebenzi. Angazi noma useGoli manje noma around noma useThekwini khona umngani wakhe uhlala eflatini akahambe kuyena eThekwini kuyena. So angazi bhuti. Kodwa nje sengifisa ukumbona. Wena uthe before uSinqumo ubuyele eGoli ngabe mhlambe ubukuthatha uphi lokho noma indlela ebuyicabangela ngayo Indlela ebengicabanga ngayo because the day wayengilethe la kuzinto zama TV wathi uphuma eGoli. So ingakho ngiyitshela ukuthi mhlawumbe usephinde emsebenzini because umuntu obamba amatoho ngaseGoli. South Africa niyabona ukuthi kuyanyukela kunzima manje awusho khona into engixakayo la mina
ngabe mhlambe nje ayikho mhlambe inhlasana encane obona ukuthi mhlambe kungaba mhlambe umuntu wakho yena undodana wakho lo. Hey angazi but angazi inkinga ukuthi phela ukazi yabona leya ngane mangihleli nayo. Angazi ngeke ngithi ngiyamthanda kodwa at the same time ngeke ngithi angimthandi. Uthini ukuphawula kwakho ngobaba omncane? Ubaba omncane ugcineni ukukhuluma naye ngoba kade ethi naye hayi ngeke uthathe ingane ekhona yena. Ubaba omncane nje indaba yakhe ngeke ngikhulume futhi ngagcina ukukhuluma naye ngalolu suku sasikhuluma silethene la engilethe la. Futhi nje ingakho ngangithi nasemagcekeni kwami akangeni wagcina ngomkhuhlane ngomncwabo. Sekungcwatshiwe ke manje akasezi usezoqhamuka eseyitshela ukuthi ufuna ukuthatha mina kanjani. Ingakho ngathi kuyena sengingamane ke phela makuthi izinto zinzima ngamane ngithatha usinqumo. South Africa sekuyisikhathi bengisacela nisivumele asondele usinqumo ngoba usicelile mama ukuthi simbize yabo simcele. Ngithuka isimanga mina ukuthi ngoba uthi akabamba amakholwe nakakuphendule kodwa abanye abantu yabaphendula yabona. So namhlanje ukhona uzokhona ukuthi ukhulume naye mhlawumbe uxolise angazi nifuna ukulungisa kanjani izinto kuzobonakala lento yama dread vele kunina ngicela my team ningisondezele yena lento yama dread vele into esekhaya vele. Ngingathi mina into lapha kulela gcekela kwami because nami kahle kahle ngafika kubaba wakhe ngingenalo idread nobaba wakhe kade ne dread. Ngafika kubaba wakhe ngingenalo idread. No anti bakhe usinqumo banede umuzi wama dread nje loya wabesethi ubaba ayi ucela nami ngeke ngenze idread ngalenza ke idread futhi kwangabi nankinga futhi bengena umuntu ongiphoqa ukuthi ngihlezi nginqwazile ekhanda no. Uyaphila Razo? Uyaphila futhi kunjani? Right. Abantu bayakhuluma abantu abawuvala umlomo bathi ilast abakubiza kanjalo bathi ilast mfethu bathi bagcwele ngawe according ukubona kwami kuthini ukuphawula kwakho mfowethu enye into engifuna ukuyibuza ukuthi uma mkhala ukuthi awabamba ama calls akhe awabamba ama phones akhe kwenzakalani? Cela ukumbingelela nje kuqala ngokukhethelekileyo yena yabo. Ayinanga umbingelela ba. Sawubona. Ayibo. Hey South Africa manje ayingabambani kakhulu hayi ngeke ngeke bafa mhlambe la kubuka izingane phela uyabona right kodwa mfowethu Ngiyaphila bese kushaya. Hayi mfethu manje yokuqala le yakhe mhlambe ayikheke yenzeka mhlambe phambilini endlini. No. Hayi yaningifihleli South Africa niyabona ngathi basifihlela labantu. Madoda Kwangathi uyathuka yini? Iyangithusa le yakhe. Indaba uvume umbukelo uzoyibuza ukuthi indaba uvume ukuthatha ihaki manje sofa kade ungafuni ukuthatha ihaki. Inkinga bhutilana phela njengoba bengikutshelile last ngigcina ukubonana naye sasingekho right wayengekho right nami ngingekho right. Secondly ngiyamfonela kawabamba ama calls ami ezinye zeindlela zokubonisa ukuthi ngifuna abone ukuthi ngiyazisola ngakho konke engakukhuluma okungazange kumhlale kahle ngalesa sikhathi ukuthi nje wena bhuti bengifuna abone ukuthi ngiyazehlisa this time. If kunengikwenzile ngalelalanga okwenza angazizwa kahle ngiyaxolisa nanokuthi ama calls ami akawabambi. So njengoba ngilapha kulela gceke uma ngiba nenkinga uyena umuntu ekufanele ngimfonele ngimtshela ukuthi nginenkinga so mangibona ama calls ami engawabambi buye kungishaye nami lokho. Let's say khona manje like if ngiba nenkinga egcekeni ngiyawa mhlambe ngiyaquleka omakhelwane kuzomela bamfonele so bazomthola kanjani ngiyathuka futhi yakho ifoni uyayibamba kusho ukuthi mina lona anenkinga naye. Yes. Bafo ngabe yini edala ukuthi ifoni ungayibambi mfowethu after lesasigameke senzeka? Sekuningi mfethu sakukhuluma ngalela langa ne. Uma mphela mfethu yabo. Wabona naye Tetani. Sigcina ukuhlangana ukuthi inkulumo phela kanjani. So ekupheleni kwayinkulumo nga decide ukuthi mangihambe ngimyeke. Yabo ngimnike isikhathi sokuthi lento akwazi ukuthi ayicabange
ahlale phansi uyinsizwa must nawe uyazi intombi moyishela vele intombi ayiqomise emthamo so njengoba lokho ebhizi engithinta efonini nami bengifuna ukuthi kube khona into ayizwayo ngaphakathi ngathi yabo njengensizwa yabo bengizama ucupha isisoka nami kuyena yabo so bengiloko ngimbuka nje ngifonela engibhaza engWhatsApp ngenzele yonke into ngithole ngibuka ngoba neyakhe khona ngicishanga ngayibamba nje neyakhe khona ngoba bekingazi mhlawumbe kuwena noma mhlawumbe uyena yena osebenzisa ifoni yakho yini yabo nanokuthi nje lento engiyizwayo nengiyifilayo naye into ngifuna ukuthi iphile kuyena ukuze ngibone ngempela ukuthi kwenzakalani yabo ngoba ngiyabona manje sekuningi sekubuye ngisho babomncane umuntu esingamazi ekhaya angimazi useqhamuka babomncane nje bese kwazi ukukhuluma naye uthuli ngikhona mina kanjani ngoba phela mina inkosana naye nje isibindi angazi uthathe isibindi abenaso ukuthi akwazi ukuthi akhulume nababomncane ngoba uyazi ukuthi akungenelwana kuzwanana babomncane uyangixaka nje masefika engathela amagcikeni ami ngoba lamagceke phela soka wami ubaba umasengasekho ngaphandle kwemvume yami ngoba phela ukufika kwegcikeni fanele aqala akhulume nami yabo naye uthula ube wrong ukuthi amvumela ngene emagcikeni benze lento abayenza kodwa ke ngifikile kuthula ngikhona kuthula so ulaka nolokoloko nestress anaso ngicathi ngizokuqeda lokho namhlanje yeah Imake sinqumo umuthi uzoyiqeda lento usho ukuthini because lapha emagcekeni kuvumeleke wonke umuntu osemndenini uyazi ukuthi lona ikhaya elikhulu elishisela abantu bonke bomndeni impepho and futhi into evele yangidida ukuthi ufike emva kokuthi mina nawe sihlangene yabo so ngayitshela ukuthi maybe uzolungisa kokunye kwalokho kanti naye uzoyibhekelela lakhe iside sinqumo yangazi mina ngiyena umuntu omumbi uma ngizendo ngizuyilungisa indlela yami but akuzo-end up kuyindlela ethu babili angi-understand okokuqala uyazi ukuthi le khaya umuntu nomuntu ixoxo nexoxo lexhumeka le khaya yes baba omncane uyazi nomuzi wakhe ubaba nomuzi wakhe ilo munye umphuphi nawo unomuzi wawo ngisho kuhlatshiwe le khaya abezi ngisho behlabile nabo besingaye khona so angiyazi lento yona usukwazi ukuthi uthi wena uhlanganisa umndeni noma wenzani bangenele ekhaya ngoba owazi yini abazoyishiyala awucabanga ukuthi umbukeli uzothi mhlawumbe i-step mother sakho njengamanje ngoba akusona isithandwa sakho awucabanga ukuthi mhlawumbe uzothi omunye umfaka umkhubo omubi noma mhlawumbe umzondanisa ngabantu angabe ngimfaka umkhubo omubi yinto impilo yasekhaya yonke yena uyayazi up to Z ukuthi ekhaya kuphila impiloni kuzanyiwe ekhaya ukuthi uhlangane umndeni uhlangane ube moya but awuzange wavuma ukuhlangana umndeni ube moya yabo ngisimo sokuthi umuntu nomuntu wayehamba indlela yakhe noma ehamba indlela yakhe hamba indlela yakhe yabo lento le akwazanga ukuthi umndeni uhlangane so umndeni awukwazi manje ukuthi uma ubaba esengasekho ubuye wona uthi uzohlangana nathi kanjani so azilimi ziyetshela mhlawumbe omunye uzothi mhlawumbe ubaba omncane indaba ngathi umvalela ngaphandle ingoba mhlawumbe ufuna ukuthatha umama omncane wakho lo mfunayo nawe ubaba omncane angimazi ukuthi yini la efuna angimfuni ubaba omncane kutheni ubaba eseshonile ngamfonela ukuthi senze arrangement kulokho indaba kababa wathi mfowethu kumele uzibonele ubaba wakho lo and wafika ngelanga lomngcwabo so manje mina ngiyamangala uma yena ezonyonyoba ngale eze kuthuli naye uthuli futhi aphinda akwazi ukuba nesikhathi sokukhuluma naye enye into engidinayo leyo ngoba angimfuni baba omncane angimfuni mhlawumbe umbukeli uzothi mhlawumbe umngane wakho uke wambona noma uke wakhuluma naye lo ofuna umama omncane wakho indaba loyo ke angazi ukuthi yena lento eseyenza yena uyenziswa yini yabo ngoba yabo ngisuke ngahamba emva kokukhuluma kwami nothuli yabo ngisukile hamba ngakena ngomtshela bra wami ngihamba ngisabuyela eGoli ngoba kunethenda ade ngilihlanganisa eGoli elinye lesithathu yabo so ngicela ungigadele uthuli ungibhekela ukuthi kwenzakalani egcekeni yini yenzakalana nani nabo so ngamtshela na uthuli ngamtshela ngamsendela live in WhatsApp ukuthi umngane nami ngimnikile inamba yakho ukuthi ngibofuna something uthinte yena yonke into edingayo ngixhumane naye sithi ngekho mina yabo ngoba nakhona bengizama kona ukuthi uthuli avikeleke ngoba lento engayiqala la kuthule ngazi vele ukuthi kuna
kunento ezosuka vele yabo manje lento isuke emndenini wami isuke emndenini waThuli yabo. Awucabanga ukuthi mhlambe lento eyenzakala ukuthi umngane wakhe agcine seshela umuntu omfunayo no step mother sakho mhlambe wena oyidalile ngoba uke wakutshela phambilini ukuthi uyamthanda uzizwa kanjani ngoma wakho. Ngabe kwathini ukuphawula kwakho mekutshela ukuthi uzizwa kanjani ngoma wakho? Mina ngazangitshela lento. Mina Kushuthi wayiqamba manga wayiqhaza. wayeqamba manga mina ngazi lento ngoba phela ngeke ngikwazi ukumnikeza inamba kaThuli esesheli uThuli emfuna yabo. Ngoba mina nje ngathi mengifika kuyena wangitshela wathi hayi mfethu hayi ube indoda waba isibindi kule nto yenzayo yabo. So shuzena ubone kungcono ukuthi uma senenamba kaThuli azama ukukhuluma noThuli okuyinto engidinile yabo. Ngoba kwayena angazi manje asihlangane naye ukuthi kuzokwenzakalani phansi kwami naye. Kodwa ngoba siyazana naye siyinsizwa sizoyilungisa le njengeyinsizwa. Ngabe mhlawumbe umbukeli bayakhuluma lapha ababukeli iSouth Africa yonke Africa yonke ngaphandle nangaphakathi la sikhona iKZN noma ngabe ikuphi la bakhona bayakhuluma bathi hayi ku wrong ukuthi umama umlethe ku TV. Ngabe kuthini ukuphawula kwakho? Ukubronge nokungabi wrong akuhlangani nabo yabo because mina ngiyazi ngifunani yabo. So uThuli ngiyazi ngifunani kuyena yabo. So lento engiyifisa kuThuli angifisi kubona ngeke abanginike futhi bona yona yabo. So into engenzayo ukuThuli ngiyenza ngokuthanda kwami noThuli ngoba ngiyacabanga uThuli ukuba lento akayithandi. Mhlawumbe ngabe khona imizamo eyenzile ukuthi singahlangani yabo ingenzeki kanje but nawe uThuli ngiyabona ukuthi lento le naye ugcine sihlambe sehamba into ethokozelayo. Mhlawumbe umbukeli sisithuli uzoyibuza ukuthi yini ndaba yini ledala ukuthi ubize usinqumo namhlanje yini le ufuna ukuthi niyilungise ufuna ukuthi aqhubeke abe indodana kwenzakalani ngamtshela ukuthi kwenzakalani noma mhlawumbe lokhu umcabangile ufuna zokuvikela ekhaya abuye engasebenzi ithini into ngifuna atholakale aye ukuthi mangimfonela ngingamtholi aphendula ama calls ami phinde kuba lwasinqumo engimaziyo yabo then angazi angikhona ukuhlala engekho ngingamazi buthukephi. Umbukeli mayibuka la njengamanje uzothiwa hayi Mamphele usinqumo wena uyamthanda uyamfuna ingoba mhlambe awufuna ukusho. Ngabe ngikubuza umbuzo owodwa uyamthanda noma umthandi noma mhlambe awufuna ukukhuluma ezidlangalaleni into enje? Okwamanje bhuti angikathandi ukuthi ngikhulume esidlangalaleni. Angikathandi. Kodwa ngithanda ukumbona engafika ekhaya noma ngimfonele ngingamthola ngizizwa kahle. Bafo ngabe yini ofuna ukuyisho namhlanje uthe uzoqeda ulaka ngabe mhlambe khona mhlambe ufuna ukukusho ngoba eze wakubizela la ungafuni ukansi ifone yakho ungafuni ukukhuluma naye? Kunye nje ngizokusho mina kuThuli ukuthi Mamphele namhlanje njengoba ngila ungibizile ngiyakubonga lokho ukuthi nawe mhlambe ugcina ukwazile ukuthi ube nesikhathi sokucabanga uwedwa uhleli lapha empedeni wami ngoba phela lo muzo okodwa wami yonke into lapha yami yabo. So ngiyajabula ukuthi ke ukwazi uphinde wakhe uhlelo lokuthi sobabili siyabantu abahlanganayo. Ngoba sesihlangene Thuli namhlanje ngicela siyivale lenkulumo. Noma umbukeli uzothi manivala nivala kanjani asafuna ukuphinde nikhulume ngayo ngabe kuhamba kanjani bafu uthini kahle kahle? No ngizoyivala ngokuthi mfethu sesikhona isikhathi engimnikile sona uThuli ukuthi le ndaba acabange ngayo ukuthi ithini yaphi. So ngiyamthanda uThuli ngisamile lapho ngisaqhubeka nalo. So naye uThuli mfethu namhlanje lento lebele isho ukuthi akazi noma uyangithanda noma angangithandi akafuni uphumelo bala uyafuna uphumelo bala namhlanje. Ngicabanga ukuthi lona langa mfethu kumele sikhulume yonke into ngoba kwakhona la KZN ngeke ngisaba mningi kakhulu manje. So ngingathi mangisuka nje ngigibela iBhanoyi ngiliflathela lengamthane ngifisa ukuthi ngilifathele eseduze wami yabo ngihamba naye Thuli ngiyazi ukuthi step mother sami lelo kama ngifuna isho ukulibeza uyeza ngisho ngilibiza ukuthi kuba nongingingi
but namhlanje isitufuza amabhebeza sithandwa sami Dali masithufuluza mayi yonke into ngicela ukuthatha namhlanje ngicela ukukunika uthando lami namhlanje ngokuphelele ngiyakunika ukuthatha nami ngicela ukulithatha lakho uthando namhlanje kuyami inhliziyo manje sengicela ungena uhlale ngokukhululekile angizile kuzoqeda ube step mother namhlanje kuwena angizile kuzoqeda uthando lakho nobaba angizile kuzoqeda uthando lami nawe but namhlanje ngizokwandisa uthando sizolukhulisa uthando ukuthi namhlanje uthando lethu malikhulu lezimbali isikhathi manje sokuthi ziqhakaza abantu lezimbali manje abantu befika esitolo bazibone kubizwa nezinhle ukudlula zonke izimbali ezike esitolo ngiyakuthanda yabona ngabe ngiyakusondela but sengihlonipha ubuwena kodwa kuzongenzelana ubuwena bafo awufili ngazo mhlawumbe bazothi udelela mhlawumbe ikhala kini ngokumhaga mhlawumbe sidlangalaleni mhlawumbe yamhlaza mhlawumbe yabona Thole bathi you the green of my grass the blue of my sky Wesinqumo Stofuza wesinqumo mabhebeza awukahle kahle Dali nawe ngicela ukahle nawe usuvele wafana nobaba wakho manje ngeke ngafana usuvele wafana nobaba wakho nalesigqoko ongafuni ukusisusa ekhanda engihlezi ngithi usisusa ekhanda sozoba namandla okusisusa manje befuna ukusisusa anytime no angiboni ukuthi ngizoba namandla ngiyayikhulumela phela manje ukuthi nami ngiyasho futhi ngijajuliswa nawe ukuthi la konke lokho okukhulumayo ke green grass heaven side yabo lezo zinto nje yeah babe angazi sinquma ngikwazi angazi ukuthi ngizoyithini indaba yakho manje muthi kufanele nobaba wakho ababukeli bazothi mhlawumbe hayi ngeke uyafana nobaba wakhe uyafana sinquma Ukukhumbuza nobaba wakhe yeah nobaba wakho ayinama dread sonke sesinama dread njengamanje sinababukeli South Africa sibona ismile bafuna kusho ukuthini uma ubona ismile kusho injabulo mfethu kusho injabulo ngoba shuthi lento isiconnectile yabo ayisadinge ukutolikwa isihlangene ababukeli bazokhuluma lapha bathi awumphikisi mekubiza ngobhebi sithandwa sakhe bathi ngathi usu week manje usuxela ngakuyena kuthini ukuphawula kwakho lapha ungibiza babe okay okwamanje inkosi yami angazi noma ngithini because ngijabulile mangimbona ekugcineni yes ungibiza baby kwakhe akusho phela ukuthi there is something mhlawumbe ufune ngicela ungiyeke mhlawumbe mfethu ufuna imvula mlomo mhlawumbe uzoba right no angifune imvula mlomo hayibo sinqumo hayi ungamqabuli bafana ngamakhamera hayi no phela ngeze mhlawumbe afile no ngifile kanjani ukhisa uzongifilisa kanjani mhlawumbe uzokukhulula phambi kwabantu awu uzothi sinqumo kwenze njani kuwena vele abantu bazosibuka sihamba sobabili ukuhamba kufana nokungabuza sinqumo kade sahamba sobabili no phela uzobusekuhlukile kusafana bengasafani hayi angithandi mhlawumbe bafo No, ungazi mhlawumbe uzozuyonisele bafo mhlawumbe bezovuma uzozavuke ngolaka kati lesimanje mhlawumbe sisigcine sikhona yabo uyamuzwa ukuthi sengifana kakhulu nobaba ukusho lokho akusho phela ukuthi alikwazi ukuthi ulaka likavuka abona ulaka lavuka the day laphela namhlanje engithuyeza ukuthi yonke into iyashibilika yabo iyaziflowela so yonke into wesinqumo right njengoba uzwa nezulu liphulile nje mfethu kunje yabo kuphelele manje South Africa mhlambe ithini Mambhele wakho ufuna ukusho nango ukuthi ufuna ukuthi ube ngowakhe ngithe okwamanje ngicela ungangibambi yazi ngeke ngikwazi ngisho ukukhuluma manje indlela osungibambe ngayo sinqumo please ngicela ungangibambi kanje futhi angifuni ukudinwa this time because mangidinwa la awabamba ama calls ami so please but angidile nawe manje nawe into engingayisho mina usinqumo
uright ngokuthi eze mumbiza. At the same time angazi noma ngivele ngayisilima ngokuthi ngimbonise ukuthi ngiyazehlisa. Uyabona manje usayangibamba phambi kwabantu and angiyithandi leyo nto. Yabo. Njengoba bengikutshelile uSinqumo ngiyamthanda not lokuthanda lokho kodwa like angazi ngayibeka kanjani. So angifuni ukuxabana naye. Futhi ngifuna lokho but ngicela umcele nawe noma sixabene kangakanani angayivala ifone ama calls amawabambe. Ngiyacela. Ngikuzwile ngathi kuno ezindodana noma okwamanje. Bafo wahleka nga abantu bazothi mhlambe ngathi khona into oyenzile mhlambe usebenzisa umuthi. No ukujabula nje ukuhleka nje kwenjabulo. Abantu bayakhuluma bhuti so kusukubaseka abantu vele bayakhuluma so uyabona nawe ngiphethe lutho khona uthini usebenzisile. Kuyikona nje ukuthi uthule that thing uyayizwa kumina ikhona yabo njengoba umuzwa nje ethi uyangi yes. Bafo ngiyakuzwa konke okushoyo mhlambe awucabanga ukuthi mhlambe senizoba inizitha noba omncane konke lokho mhlambe okwenzakalayo nomngani wakho futhi thiwa indlela neBhayibheli liyasho ukuthi indlela eyakubaba idlula kubani idlula kumina. Bengisacela ukubuyela ngala kancane inkabi yami ngiyazi ngala kusemnandi kusafudumele yabona ayikona kuyashisa. Bafini sizazubule mhlambe sizothi ayingeke khona into oyisebenzisayo kodwa ke akekho eyakubaba ngaphandle kwakho. Akekho yakubaba ngaphandle kwami. Ngikuza ukukhuluma indaba ukuthi ngathi ungandiza nawe uye uphindele naye le kwi-flight awucanga ukuthi umuzi uzosala wodwa mhlambe. Umuzi ngeke usale wodwa mfethu. Ngeke usale wodwa ngoba kumanje ngizoba khona for 2 weeks. So ngizodinga umuntu engingamazi ozokwazi ukuthi mhlambe awurente noma ugade if only if kuyakulungela. Not if vele sekungilungela ngoba ngizomcela nje masuka la siye la phezulu siyobhuka. So ekubhukeni mhlambe uthanda sibhuke mhlambe izinsuku engakhe. Angifuni ukubhuka mina. Cha ngenzela ukuthi siphume singabe sendlini. Singabe segcikeni sishaya umoya ukuphume nje no ngivale umuzi wami ngenxa yakho Sinqumo. Ngeke uvale umuzi ubuza siuvale umuzi. Ufuna ukwenza lezo zinto uzothenga into sihambe siyoyidla ekhaya kodwa nalo 2 weeks osuzohlala usumningi kakhulu. Hawu kanjani manje ufuna ahlale izinsuku engakwena 3 days ahambe phinde emsebenzini. Mhlambe 3 days khona into enizobenza ikhulumeni. Hayibo bhuti ikubo lapha kumele ahamba ekubo muthi 3 days seyikhulumile ngisa understand ke manje. Hawu Ikubo lapha yana ngithi kumele afike mara lo 3 weeks asekhuluma ngawo ayisewinto eningi. Yeah masifuna ukuhlala nawe. Uyambona lo muntu ukuthi ngisho la uyangibamba ungenza sizohlala kanjani ke manje lapha. No sizohlala kahle ngifuna nokuthi nawe ubone ukuthi njengoba siphakathi kwabantu anginawo amahloni ngawe ukuthanda angikuthanda ngoba sesobabili kuphela. Naphakathi kwabantu ngiyaziqhenya ngawe ngishaya isifuba ngawe yabo. Into yami ngifuna ephelele kumina na ngifuna ibukizwe lonke abantu bayibona although ngingayenzeli izwe ngiyenzela thina sobabili ngoba masenze into akufunakala ngenze into abangenzela uvuma yabo ufana ngenze into abangisenzela mina yabo uvuma nje nefanele ibona into engenzayo imphathe kabuhlungu imphathe kahle okwakhe lokho. Okay ngiyakuzwa ke. Ahlala how many days? Ngiyahlala 3 days. Angiyimi nehotel. Angiyilapho. No phela siyaphuma phela boss. No uphuma nobani? Uthi thenga into izinto eniyodla zidle endlini sho njalo. Yebo vele nobaba kade enza njalo ethenga ukudla sabe. No phela angawathenga ama grapes nezimbali. Imbala angawathenga ama grapes nenyama. Ngifike ngipheke no chocolate no chocolate. No chocolate ube ngithengela vele ke sasebenza sahlala ekhaya. Engithengela. Namanje futhi kube banganale inkinga khona bezothi mayisuke egula ngiphathele ubengiphathele uyabapha izinto ezimnandi uyangiphathela. Phela manje sekushintshile engithi ngishilo ekuqaleni ukuthi ngithi uyasho
nompostoli uPaul lapha uma efike efethe ebantwini uthi angizile ukuzochitha inkolo zenu kepha ngizogcwalisela okukhona yabo. So nami kuthena sobabili angishilo ukuthi angizile ukuzochitha ukuba wena stepmother sami kepha ngizogcwalisa yabo. Si-upgrade uthando lethu. Mina ngizogcwalisela uthando phezulu kothando kade likhona kuthina yabo. Ngizoligcwalisela ukuthi lenyukele estepishweni esilandelayo yabo. Angazi mhlambe noma kuzobe sokugcina noma kusakhona esinye yini mhlambe nosazobona ukuthi hayi no la likhona uthando alikabe kugcineni na uphinde uyigcwalisele. Alright, sengikhathele manje kuloko ngicikizisana nawe sehlisana senyusana. Engikujabulelayo nje ukuthi mina nawe siyakhulumisana. Futhi ke nanokuthi njengoba sizosuka la no musuku ngibamba. Yabo nje into yenza ukuthi ngithi uhlale lapho ama 3 days iyona leyo ukuthi uyangibamba. Uyayibo? Kanti mina bengifuna ukuthi at least uhlaleke noma isonto as long as if uyangithembisa ukuthi uzoyiphatha kahle. Ngicela ungakutshela ukuthi ngiyakuthembisa ukuthi ngizokuphatha kahle. Ngicela kube izenzo zami ezizongikhulumela kuwe. Uhlulwa manje. Manje Phela ngiyakuthanda uma ngikuthanda ngiyakufila imizwa iya connect iyasebenza mos. Manje lento iyazenzakalela. Hawu. Yini kanti? ayazi mina Tell me, Thuli. Sengikhathele manje kuloko ngikhuluma noSinqumo into eyodwa. Athina amazwi okugcina. Amazwi okugcina nje ngingawasho Sinqumo masisuka la. Singene ezitolo. Sithenga into esizoyidla. Siye endlini. Inkukhu zami kumanje bezingekahle. So nje kuningi kufanele ngikwenze ekhaya. Lo ma hotel ongitshela ngawo ukuthi uzohamba siyolala kuona kuzoshiya umzi wami kungakhanyisiwe inkukhu zami zizolala eminyango. Ngicela nje Lonto le ilula masuku ilungisa Thuli. Abaningi abantu abangasuka la ujiya ngale khoneni kunabantu abahleli usuku lonke abafuna umsebenzi. So hamba sithenga indlu lapha ePlango noma sakhe indlu egcekeni lapha ekhaya kube khona umuntu ezosiza egcekeni enze yonke lonto le. Don't worry, I will pay yonke leyo bill leyo. Ngiyokhipha ngishusheleni yonke into leyo. Ayiyona into engakukhathaza leyo nangafanele ukustress uma ngikhona mina. Ngoba yonke into le ngizoyilungisa. Come on man. Kahle. Ngifuna kamakhelwane ukhona wena sikhathi nje ufuna kamakhelwane lapho omncane azitholela amasento ukuthi nazi philise naye. kodwa ke mina engifuna ukukushiya ku clean ku South Africa yonke manje ukuthi ngikuthandani Sinqumo angiye hotel mina. Angiye hotel ngiyakwami nje phela. No, okay. Ufuna ukusho okugcina. Ayiphathe kahle uSinqumo masifika endlini. Ayeke lento yakhe ukuloko ngibamba ngiyona intombi yakhe mina. Nanokuthi bhuti into engifuna ukuyisho ngisho kuwena futhi. Sinqumo ngicela masifika endaweni njoba ufika. Uphuma phi vele? Sokhuluma sahleli sobabili lo. Yabo nje. Usangicika nje ngokungabamba ama calls ami. Masoqamile Okay, it's fine. Cela kuko konke. Masifika lapha endaweni. Okay. Biyeke lento yakho ukugijimisa amantombazana. At the same time, sorry. Lento yakho kuhamba uyohlala esitolo lokubiza izintombi lapho wenza lento ojwayele ukuyenza. Ngiyakubona usuhamba noneskipe esimhlophe ngicela iphele. Iphelile. Ukuyiphathe kahle. Iphelile. Ngiziphethe kahle. Ngowakho manje. Ayekuzona usungu. Hey South Africa hayi nami ngiyabona nengane iyabona lapho ke angifuni ukukhuluma kakhulu kuba ngazi ukuthi ngiyarapha bafo yabona. Yeah, kongathi ngiyarapha mfowethu. Cha, bethu ungabi nomona bese into mayihle bethu yihle. Into yasenzakalela. Athina amazwi akho okugcina bafu kulento ayishoyo. Amazami okugcina bethu ngiqala ngibonge wena bethu kuqala sigcine sesemazweni okugcina. Yeah, bese ngiqala kubonge wena. Siyabona ukuthi hayi. Mangwazi ukuthi usebonga wena kodwa kuwumina okubize la namhlanje. Ubani wabizwa uma yaqaleni? Sho lutho lokho manje mina ombizile. Kodwa asibonge lensiza bethu ukuthi ikwazi ukuthi igcine isakhelile lobudlelwane sibakhele sobabili. Yazi lothando ilakhile la khona. Ngale kwayo ngabe lento enhle eyakhekayo. Yabo lo muzi lo sokhaya
abantu baqale bawugxeka bawohleka ukuthi hayibo yindle enjani le vele ibe inkulu kangaka ingadatshulwe ibe ngenamakamera kodwa manje siyabona ukuthi ziphelile indonga yadatshulwa ngaphakathi isi-right ngayo le ndoda but Sure. siyabonga mfethu. Hayi akunankinga mina ngifuna ukuzwa i-outcome nje i-output nje soon yabona but ke niphathane kahle lapha endlini yabo. Yeah. Ngiphatha kahle nala ishoyo ukuthi ngeke ubufathi namantombazane ngeke yenzeke ngizohlala endlini nikona kade ngithi kuwena asingalali ekhaya asambe yabo usihlala sobabili But usuyanqaba ne. no kuthi manje mangiphuma ngemnyango Mhlawumbe uzovuma mase nisendlini bafake siya mampela ngiyabonga isikhatsi sakho ngiyabonga bafika isikhatsi sakho mhlawumbe usaba impopolo lezi yabona. nange suku mhlawumbe Nawe umbuka kakhulu. Hey, Ungasani somhaga usuzomhaga endlini baba. Yabona. Usuzomhaga endlini. hayi kufanele imithelo azoyidla kuqala bo. Siyabonga kakhulu. Yeah, asiyabonga mfethu hayi danke mfethu.